Isihlabani somculo kaMaskandi uMzukulu wazakhela udumo ngengoma yakhe esihloko sithi "Dali Wami" ngonyaka ka-2017 no-2018. Ungene phakathi-ke naye eKonka Lifestyle khona laphana-ke endaweni yaseGoli eSoweto. UMzukulu-ke ubefakaza-ke nje naye-ke ukuthi hhayi, noma kuthiwa ubani uyangena nje laphana, akungeni umntakabani kuphela. Ukhombisile-ke umfokaMzukulu ukuthi hhayi cha, nami-ke nginayo imali ngoba-ke ubehamba phela ney'nkabi zakhe naye. Uqophe ividiyo-ke lapho-ke ebehleli khona-ke namagenge akhe okungo-Big Zulu, u-DJ Tira, ibona abavelile kanti kwi-background bekuzwakala ukuthi kuphefoma iNdlalifa uSjava kaJama. Lo mculo kaMaskandi uthe uma yenza le vidiyo uyabona ukuthi nje bebey'tika ngey'nkambi kanye nezinye izinto nje ezimnandi, futhi ubejabulile nje ubumbona nje ukuthi hhayi cha, njengoba enza le vidiyo le, ya, usemazulwini yena-ke uMzukulu. Kuyaye kube mnandi ukubona amaciko ehlangene, kakhulukazi-ke mayenza umkhakha eyahlukahlukene khona lapha emculweni. Nje kuye kube nje yinto nje engajwayelekile kodwa nje emnandi, njengoba-ke evidweni-ke besibona kukhona u-DJ Tira no-Big Zulu naye-ke uMzukulu, kuphefoma noSjava. Uyabona nje ukuthi nje la bantu engibabalile benza izinto ezingafani, kodwa-ke phela-ke yikho ukuthi u-music kodwa u-music wabo awufani. Hhayi-ke sengathi ningayibamba nje kanjalo madoda. Sengiyayivala le video, ngicela ukuthi u-subscribe uphinde u-like.